intibane yabhukwa ngutshela ukuthi ibhuka lobhontshisi. Ngiyayitshela ngithi wena vele usugonywe khona ithi intibane uzokhokha lapha kubo kwakadona awungazelanga iyipheko uzele ingane zakubo kwayo bona bakhokhisana abafuni umuntu abaphila naye aqonywe kubo kwakho. Intibane iyayishelelani mina bathi basile balobonisa utekisi ngenkani ngabona utekisi angagiki kahle laphana engani intibane yasengifuna high low kanti mina yayingifuna ukwenza isiphukuphuku. Hey, intibane bacawuza izinto ey'fanele bona. Yayibona-ke msizi kube ngingaba siphuphu ngaqoma intibane ngabe ngiyinje manje mina. Intibane mkhulu wakho usana ngenkani ithi intibane uzokhokha ifuna ukuyazi le ngane oyithathe kwaMpungozi ukuthi eyaphi wawuze ngey'pheko nowangumshado noma wawuzocutha. Hey, ngiyakutshela senkingeni nje wona manje ngathi kuyaphela ubuhlobo uzokhokhiswa ngenkani uzophinda isikatekisi. Ngiyayitshela ngithi bona umsizi ngingamenzi kanjalo njengotekisi angimele ngigaxe umsizi ngengane angathe anganayo ibhajethi nayo akasonga ukuthi usenayo ebudlilanweni kuyaqonyana nje kuyaphela phela nobani uyaphela umqomo wonjani ufuna ukufostwa. Hey, basawushuni wenkani lapha. Hayi nathi wona umsizi ungayilobuli ingane yalapha khokhisana ngenkani laba wemsizi baleka awazi oshelelani laphana ntombisi ingaka nje sewuzokhokhiswa udibela ngenkani uyanya lo ungalokothi nje siyele ingane kaMpungozi wena. Yithinge nje kumanje ibloke i-tennis is over ngeke uzokhokhiswa ngenkani wawabona umuntu lethiswa ngenkani intombazane ungakana ama-feelings zakho ukuthi unganayo emshadweni. Linzima ke emshadweni yomsizi linzima ikamelo ngutshele ubona umuntu ibhudliya kangaka nje kujahwale kulotshisa abantu ngenkani bengalazi ikamelo letole masifika abona ikubhede la. Hey, linzima ikamelo umshado iyabhidlika ngenxa yekamelo ngitshele mina uzoshada umuntu ekamelweni ngakafithi shiya phansi hlala uthibela lapho.